ngizokutholela amanzi. Angiwafuna amanzi ukuthi ngibuze, ngifuna amanzi ukuthi ngigeze. Kunjalo ingakho ngiyawalanda amanzi. Cela ungilethele. Ngisho ukuthi ngokujwayelekile amanzi abase bathroom angazi ukuthi uqonda ukuthini. Cha engikushoyo ukuthi nathi sinawo amanzi ukuthi nje aba khona ekseni ngo5 kuya ku6. Uma nje kuke kwaba u6 amanzi kuyimoriyethe yaphela bese sihamba siyowakha ngaphandle empompeni. Mori? Umori uchaza ukuthi indlu yogeza. Sonke sivuka ngokusheshsha sigeze silungise kungaze kuphela amanzi. Makwenzeka ukuthi ufuna ukugeza emva kwa6 wasekuseni ugeza kanjani? Singathola amanzi kupompo ngaphandle. Isikhathi siwathatha kwimori. Imori ngiqonda ukuthi amanzi siwathatha kwibathroom bese siyageza. Kalula kanjalo nje. AJ ngizokowakha. Cha ungangikhelele ngizohamba ngewakha. Wena Lila. Uzokhona kanjani ngizohamba ngiyowathola? Akunankinga ngizowakha. Ngizowakha amanzi ngiwashisa bese ngiyakunikeza. Kahle mina ngijwayele ukugeza ngamanzi ashisayo. Unganginikeza. Kodwa AJ uyiqonde lento uyisivakashi sethu akubuke kahle kanti ke futhi ngeke uzokwazi. Ngizowakha ngendlela obuzowakha ngayo. Nginikeze. Hayi AJ ima kancane ngizoyithatha mina nginikeze. AJ liyeke. Sekwanele ngizoyikhelela. Sezwana ningakhathazeki ngizowakha. Kodwa AJ awumbuke. wenzani mbe? Ha? Kuboka kahle kuwe lokho. Ha? Kungani ungamnqandanga ngempela? Oh, wanibuke manje uAJ uyoyikhela amanzi ngebhakede. Auntie baba, ningakhathazeki mina ngizoyilungisa yonke le ndimani la. Unehaba wena. Awuboni lokho? Buka nje ukuthi ibukeka kanjani. Ah. Indlu yethu nje nawe uyayibona. Iyiwoko lendlala nje ngisho uyibuka nje. Yonke into isekeni, yonke into ke. Uyabona umonakalo osowenzile yonke le ndawo. Sekufanele mina futhi ngizosula yonke lento. Ngicela ungisize bantu unganginyisela umsebenzi awungiyeke ngiwenze uyezwa? Lithini iqhinga lakho? Awunalo iqhinga lokubulala uLila noAJ akunjalo? Buka. Ungenzi into obulimo yangizwa kahle. Ngithenge lesibhamu ngisithengela wena. Ngisithenge epoison ebelixoshiwe emsebenzini. Kufake engqondweni lokho. Uma kukhonto yenzayo nje kusasa ngizobe ngikwenkulu inkinga. Eni uqeda kuthini? Hayi. Uyabona ke Bhathi? Ukuhlelo kaAJ eMumbai igama nje. Yebo, ngoba abenzi lutho efana nezinto ezenziwa abantu baseMumbai. Ngoba phela kubuzwa, mekunemvula enkulu wonke umuntu ojwayelekile uthatha iumbrella noma iraincoat aphume mase yahamba. ingabe konke kuhamba kahle. Lalela AJ, singathi ukubheda kancane ekuphatheni kwethu la ekhaya. Kodwa ngicela ungathukutheli. Ulokhu uza nje uzozivakashela la ekhaya. Ngiyakuthanda lokho. Ngizoza. Kulungile. Baba, uzinakekele uyazi. Ungakhathazeki nje kakhulu. Ungakhathazeki ngami, kumele uyinakekele. Futhi ungasigodli isithembiso senze kumina.
Rivati. Sithandwa. Uyinakekele. AJ, ngicela umzuzwana nje omncane. Uxolo, ngiyabuya manje. Nina niphezu kwani ngempela ha? Kwenzakaleni Lela? Rivat, ngiyaxolisa. Uyaxolisa? Ngiyazi ukuthi sasinqumile ukuthi sizosikhokha isikole sikaSalunke sobabili ngokulinganayo. Kodwa manje bheka, sengivele ngashada nje sithubeni futhi angisalingisi. Kanti ayikho mina enye into vele ngiyaziyo. Lalela, ngiyazi ukuthi usebenza kanzima ubusuku nemini lapha eBaker. Kodwa ngizozama mina ukuthi ngikusize noma ingayiphi indlela engingakwazi ukukusiza ngayo. Lela, usocabanga ngayo yonke into eyenzekile lana. Buka, nethezeka kuqala uyeke izinto zezilungele. Ngizoyilungisa yonke into, ungakhathazeki. Isikhathi sesishayela singakwazi ukuhamba manje. Kulungile. Sobuya sikhulume ke. Indodakazi yakusiyahamba. Yebo. Lalela, bekumele ukuthi umenzile ukuthi aphinde ahlale ezinye izinsuku. Ngicabanga uzongilalela mina Ngiyafisa nami ukuthi asale kodwa nje angeke enhlobo asakwazi ukuhlala lapha. Ani yantshela mina nje. Uhlale nje ubusuku obodwa la. Kodwa ke emva komshado indodakazi yethu akusesiye yethu sengayaba semzini wayo. Izolo nje igama lamamezala wakhe belingasuka inhlobo emlonyeni. Ukhathazekile kakhulu ngaye ngaso sonke isikhathi. Yini? Lila thatha lokho. Hawu? Bamba. Ngiyenzile. Uyayithanda ngithi ngiyenzela wena ngikhethelekile. Ngiyabonga auntie. Nalokho futhi ukukhomba uxolisa uyathanda ngithi nawo namaqebelengwane. Auntie, but woza lana. Waza. Ngiyabonga. Mina nanga amaqebelengwane. Hawu yini lena ngiyabonga. Nkosi yami. Yazini ngaze ngayisilima. Ngisebenze kanzima kangaka. Yazini, Ravati. Isheshuzela, hamba ngithathela lela bhokisi lamalenti iziphekwe etafula, Shasha. Ngiyamtshela nina ngwenze ngokwami. Akazi yena useyazi manje ngenxa yenu. Athanda ngithi athathe ke. Kodwa auntie sihamba nje isikhathi. Ravati. Shasha bakithi sihamba isikhathi. Kulungile. Sokubona ke. Kulungile. Ngizokubona ke. Ngifanele uma ufika lapha. Lela uhambe kahle. AJ uyinakekele. AJ uphula izithembiso zakhe ezintathu. Futhi usuwenza abazali bami bajabule kakhulu. Ngiyathembisa. Ngingadlula kunoma yini ukuze ngibabone bejabule kanjena. Ibuke nje injabulo ebusweni babo. Ngiqaphele sezwana, ngishayele kahle nasendleleni. Kulungile, ningifanele. Ropa kunempahla lapha emotweni. Tshela uJairam ayingene esendlini. Abuze uDorgu ukuthi ayibeke ephi impahla. Sawubona AJ. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.